Awake ngibingelele. I'm sure senibazwile abantu eSouth Africa ukuthi bathini. Lokhu ngikuqondise kuhulumeni impela uhulumeni. Mhlambe na ungezwa uzozwa. Namhlanje ngizokutshela mina wehulumeni. Nabethi abantu khuza abantu bakho. Bathi khuza lezi zalukwazi nomkhulu obabeke lapha eParliament. Abadla izambane likaPondo bese bekhohlwa ukuthi babe bekwe ubani lapha. Ngifuna ukukutshena-ke wehulumeni dini ukuthi abantu base-South Africa abakaze bahlehle empini. Angeke ngikutshene ngakithi-ke ngapha kwaZulu. Thina sihlehli ngapha. Mina ngwale phansi emsinga la ngazalelwa khona. Ngiyakutshena-ke nje futhi namhlanje asihlehle empini. Uyabona sahlehla kuKhodesa mdlali negotiator sathula. Nisidayisa. Nabulala uChrisani sathula. Digizela igama likaWinnie Mandela esho uWinnie ukuthi hey weMandela musuku uyohlala phansi lapha etafuleni nalabantu bazokudayisa nasidayisa sathula nadayisa yabona nje lezi laba abakhona laba abathathu abalida manje ngeke sihlehle kubo siyabalandela kuze kufike ekugcineni uJacinta ndaba ungizwe sobalandela kuze kuthi amen kuze kulungele lizwe. Nina nizobakhipha bonke labantu abanikhokhela imali. KwaPakistan, kwa-Ethiopian, kwaSomalian, kwaMlungu, lo lethwa le eWestern Cape, kwakuphi noma yini nje okakwangena nje la eSouth Africa nakufaka kwathola iphepha illegally. Kuthi kushadile akushadile kuyini asinendaba. Ngizokukhipha. Nanihluleka kokhishwa yithi sozonikhiphe nina. Yabona lapha neParliament sizonikhipha-ke manje sekuzophatha thina. Phathe thina sishintshe nale constitution lena ayibhale amasimba. Yabona niyas-undermine, senis-undermine kakhulu and you'll underestimate i-resilience yabantu base-South Africa. Anibazi. Yase ngimdala ngiyaku-70. Anazi ukuthi sahlupheka kanjani sikhula kulelizwe. Silwa izimpi. Nithatha yonke into nje seniyilethe nje phekwethu noma kuthiwa yini as long as nina nanithola imali eParliament nathola lokhu nahola nakhokhelwa nje nina aninendaba balokhu benitshela ukuthi hayi bo musane ukuzenza lezi musane ukuzenza anizwa senizozwa-ke manje ukuthi sihobani nizosibona kahle yabo mina anginisabe nizongibona kahle ukuthi ngubani ukukhishwa kwenu-ke lokhu kokugcina-ke manje.